Samunana nginibingelele namkelele channel eMasweti Mina Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngiyacela ukuthi ungaziqinisa lokuthi ucofa subscribe maqedwe ubale video ushawo like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Nganza kwethu kudala ngithi ngizoza nayo ke le video esengithe angize nayo ke namhlanje ithatha isikhathi eside futhi ukuyihlanganisa nokuhlanganisa nje amaqiniso mayelana nayo. Abantu abaningi ke bayayeke bengathandi ukuyibandakanya nepolitiki, hayi ngoba bengazi yini, hayi ngoba bengafuni yini, benza ukuthi uthi umuntu mayiqala ezwe igama lepolitiki avesana boreke. Yikho mawuzohlangana nomunye umuntu umbuzo ukuthi mfowethu noma ntatwethu ukurejistele nawo ukuvota, athi yena cha akarejistile futhi ke akanendaba nalokho ukuregister. Emunye kutshela ukuthi kuyafana noma ngavota, nomunye uzoqhubeka enze lokho okwenziwa omunye, ethi umunye kuyafana noma ngavota ngeke ngisizakale ndawo. Kusuke kwenziwa ikhona ukuthi mhlambe ulwazi oluthile akanalo, lolu lwazi oluzomenza ukuthi ke alangazelele. Lolu lwazi engizokulethela lona ke kule video namhlanje luzokwenza ke nawe lapha ekhaya ukuthi ulangazelele umhla ka 29 May lona ke siyakuwona njengoba ke kuyiwa okhethweni. Ngiyacela nje ukuthi uhlale nami ungibekezelele bese ke ungilalela, ngiyabonga. Okay, ngifuna ke sikhulume sihlaziye ukhetho lolu siyakulona, siliqhathanise nokhetho lokugcina olwedlule luka 2019. Ngifuna ukuzwa ngawe uma ngabe ngiqeda kwenza le video, ngifuna ukuzwa ngawe ukuthi wena ucabanga ukuthi ke iliphi iqembu elizowina ukhetho. Uma ngabe futhi usungilokhozanele usucabangile wahlaziya nangendlela ucabanga ukuthi kuzoba ngayo, ngicela nje ungihlaziye lamaqembu abe mahlanu kusuka ku number 1 kuyoshaya ku number 5 ukuthi kuzoba lo number 1, number 2 kube lo nationally. Ungabisakubheka lokho kunye nationally from number 1 to number 5, ungihlaziyele nje ukuthi iliphi iqembu ocabanga ukuthi ke liyophuma number 1, number 2, number 3, number 4. Kuyothi emva kwesikhashana ke ngiyobeke sengikhipha iprize ethile kulowo ke uyoba nenhlanhla uyobeke eseyiwinele yona. Ngicela nje ukuthi ngiqale ngokukhumbuza ukuthi ke njengoba kuzovotwa ama category azobeke emathathu, ama ballot azobeke emathathu. Eyokuqala nje okuyiyona enkulukazi kuyobekwe kuyile national, bese kuthi yesibili i-regional, bese kuthi eyesithathu i-provincial. Lapho khona kuyobe nje ufika udlale ngo-X, ufika udlale ngo-X, ufika udlale ngo-X. Uphinde futhi nguveze ukuthi ke uma ngabe ke usuvota ke laphana ke ngokuhlukahlukana kwakhona, awuphoqelekile ukuthi uma ngabe ku-national ukhethele liqembu lokwadlomo, akusamele manje mhlawumbe ukuthi ulikhethe kulokho kunye, noma mhlawumbe sekumele ukuthi ushintshe. Cha, ungavotela iqembu elilodwa mawuthanda futhi ungavotela elilodwa la, uvotela elinye la, uvotela elinye la kuphela. Uhlaba nje u-X wakho kanye kuleli qembu nakuleli. Mawuthanda iqembu lakho uyahlabala, uphinde uhlabela ku regional, uphinde uhlabela ku provincial, uhlabe futhi na ku national. Aphoqe umuntu indlela nje ozobe uvota ngayo. Okay, njengamanje ngifuna ke sibheke ukuthi bangakanani abantu abarejistile kulonyaka ka 2024, sibe sibaqhathanisa nalabo ababerejistela ukuvota ngonyaka ka 2019. Siphinde futhi sibheke ukuthi kulabo bantu ababerejistela ukuvota ngo 2019 bangaki abagcina bevotile, ngoba namanje laba bantu abarejistile akusibona bonke abazovota. Siphinde futhi sibheke ukuthi ke phakathi kwabantu besilisa nabesifazane ibapha abantu abarejistela ukuvota abaningi, ibapha abantu abasikhathaza ngokuvota ikakhulukazi phakathi kwabesimame kanye nabesilisa. Phinde futhi ke sibheke ama results ka 2019 ukuthi ke iliphi iqembu elawina, kanti futhi ke lalwine ngepercent elikanjani, kanti futhi lalwine ngabantu abangakanani, uthini umehluko phakathi kwa number 1 kanye no number 2 uma ngabe ke sibheka iqembu elawina nelabo number 2 nelabo number 3 nelabo number 4. Phinde futhi ke sibheke leli iqembu mhlawumbe amaqembu ke athi ke afike okanye amaqembu asuke emasha okhethweni ukuthi wona ayahambe aze ke afike iphi, njengoba nje sizokhumbula iqembu likaMalema i-EFF ukuthi ke yona ayekade iqala ukufika ngokhetho odlule kuwukhetho luka 2019. Ake singene kuyona le ndaba. Uma nje sizoqala sibheka ukuthi ke bangaki abantu abarejista ngo-2019 kanti njengamanje sibe bangaki abantu abarejistela ukuvota ngo-2024. Mawuzobuka nje umehluko awumkhulu kakhulu, imiliyoni namanikinana amancane ngaphezulu. Mangabe uzobheka ngo-2019 ngiba nje accurate baba 26,756,898 abantu abarejistela ukuvota ngo-2019. 26,756,898. Kwasukuthi ke ngo-2024 kulelo khetho esiyakulona base beba 27,672,264.
kushuthi for 2024 abantu abarejistele ukuvota bawu-27 million. Awumkhulu kakhulu umehluko, kanti-ke akusibona bonke abantu abarejistele ukuvota bazovota, njengoba nje ngizokukhumbuza ukuthi ngo-2019 njengoba kwarejista abantu abawu-26 million kwagcine kuvote nje abantu abawu-17 million kuphela. Uma ngabe-ke uzoqhathanisa-ke iy'balo kusukela-ke ngonyaka ka-1994 uya ngokuya uqhubeka uya phambili, ubheke iy'balo ukuthi bangakanani abantu abarejistayo. Iy'balo ziya ngokuya ziyanyuka, okusho khona ukuthi abantu okanye ngithi nje bayanda abantu abafuna ukuzwakalisa okwabo ukuphawula uma ngabe ziza kwezopolitiki kanye-ke nakwidemocracy. Uma ngabe-ke sobheka-ke ngokwama-provinces ukuthi bangaki okanye yiphi i-province ehamba phambili ngabantu abarejistile, uzobona ukuthi i-Gauteng iyona-ke esihola phambili ngabantu abaningi abarejistile, kanti-ke futhi kuyawenza umqondo ngoba-ke iyona province enabantu abaningi lapha eMzansi Afrika. Kuqala yona-ke kuze KZN, kuze Eastern Cape, kuze kwi-Western Cape, kuze iLimpopo, kuze Mpumalanga, kuze North West, kuze Free State, bese kuzogcina eNorthern Cape. Laphana-ke ku-Northern Cape kungixoleleke mbukeli ngenza iphutha ngo-6,000 abawona u-6,000 abantu abarejistile, kepha bangu-600,000. Yona province-ke ebenabantu abancane kakhulu abarejistele ukuvota. Ngaphambi nje ukuthi sidluleke lapha nganza kwethu, ngiyacabanga ukuthi nawe lapha ekhaya uyabona ukuthi uma ngathiwa khona iqembu elithile elithandwa kakhulu eGauteng liphinde lithandwe kakhulu eKZN, lifike libuthe nje amavoti kulezi ndawo zombili, sengabe selibeke emathubeni amahle already ukuba-ke liwine lolu khetho. Ngiyacabanga ukuthi njengamanje usuyaqala uyahlaziya ukuthi-ke yiliphi iqembu elingase liphume phambili. Sisabheka nje ngokwama-province, bese-ke sibheka ngokubulili ukuthi-ke bangakanani abesilisa nabesifazane njengoba kubona lapho esikrinini sakho ukuthi-ke abesilisa abarejistele ukuvota bangu-12 million, bese kuthi abesifazane babeke u-15 million, okusho ukuthi-ke baningi kakhulu abesifazane abakhethe ukuthi-ke bazwakalise okwabo ukuphawula kunalabo abesilisa uma ngabe sekuza ngakwezokhetho okanye masekuza ngakwezepolitiki. Mhlambe-ke njengamanje uyayibuza kulamaqembu akukhulunywa ngawo kangaka, kulamaqembu ayizivuthe kangaka nakulamaqembu amakhulu kangaka. Mhlambe njengamanje uyayibuza ukuthi i-ANC izoqhubeka nokuphatha uMzansi Afrika, noma mhlambe kuzophatha i-EFF, noma mhlambe kuzophatha i-DA, noma mhlambe kuzoba i-IFP, noma mhlambe kuzoba umkhonto wesizwe lokukhuluma ngawo kangaka, okanye mhlambe kuzoba i-Action SA, kuzoba i-Rise Mzansi. Mhlambe-ke usuyayibuza-ke lapha ekhaya. Ake siqhubeke. Unqamla Juqu-ke ngane kamama, sesiya ngasemaphethelweni. Ake sihlaziye ukuthi ukhetho lango-2019 laphela kanjani. Kulaba bantu abawu-26 million engikutshele ngabo ukuthi-ke barejista ngo-2019 kwagcina kuvote abantu abawu-17 million kuphela. Uyacabanga ukuthi abantu abangaphezulu kwa-8 million bagcina bengavotanga kodwa beberejistile. U-ANC waba number 1 ngamavotes awu-10 million, kwaba ku-57%. Kwasekuthi-ke unumber 2 kwaba u-DA ngamavotes awu-3 million. Unumber 3 kwaba u-EFF ngamavotes awu-1.8 million. Unumber 4 kwaba u-IFP ngamavotes awu-500,000, 500,000. Kwasekuthi number 5 kwaba i-VF Plus ngamavotes awu-400,000. Mangabe nje ungathi yawahlaziya lama results lapha ekhaya, ubuka phakathi kwa-ANC no-DA uku-number 1 no-number 2, u-ANC unamavotes awu-10 million, u-DA unamavotes awu-3 million. I-difference-ke lapho u-7 million. 7 million umehluko phakathi kwa-number 1 no-number 2. Bese kuthi siya ku-number 3, EFF iyaqala ukufika okhethweni ngo-2019, ijikiza uphuma no-1.8 million. Uyacabanga izoba u-number 3. Bese kuthi IFP iqembu elikhulu kangaka nekukhulunywa ngalo kangaka, lona lizoba u-number 4, lihlulwa na ukuhlanganisa u-1 million, liba-ke no-3%. Bese kuthi-ke u-number 5 kuba i-VF Plus eqhamuka yona-ke no-400,000 wama-votes. Angazi nganza kwethu ukuthi-ke lokhu kunitshelani ngokhetho esiya kulona. Ikhona-ke ngithe anginikeze wena amandla ukube-ke usho ukuthi-ke ucabanga ukuthi ukhetho lonyaka luzophela kanjani. Nakule channel-ke yeMaSwidi Media Production siyenzile-ke ipholi la ku-YouTube nangale kwa-Facebook, lapho khona-ke kuvote wena. Umkhonto wesizwe-ke wahamba phambili walandelwa u-IFP, kuba u-ANC bese kuba-ke u-EFF ngokwevoti lakho. Nangale ku-Facebook kube-ke yiso leso, umkhonto wesizwe, u-IFP, u-ANC, u-EFF, kube u-DA, bese-ke kuzoba u-Action SA. Bekusho-ke ivoti lakho, bengingasho mina. Okay, mina nganza kwethu sengikusho konke ungangamandla ami, sengikusho konke engithe ngafinyelela kuwona uma ngabe-ke
ke ngibhizi ke nama computer lapha nangihlaziya lolu khetho esiyakilo ngiliqhathanisa ke nalolo la ngo2019 ngicela ukuthi ke nawe ngawakha amaqiniso othe wawahlaziya eceleni wawabuka enkundleni zokuxhumana wawabuka futhi efonini yakho kwicomputer yakho kwilaptop yakho encwadini yakho kubunakuphi wasubona futhi nakule video ngicela nje ukuthi ungikhomentele la kule video ungitshela ukuthi wena ucabanga ukuthi ke yiliphi iqembu elizowina ukhetho mhlawumbe kuhlaziye ukuthi wena ngendlela yakho leyo phela kanjani uphinde futhi ungivezeleke ne top 5 yakho yamaqembu from number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 nationally ukuthi azoma kanjani amaqembu ngokwakho kuyothi ke mase kuphela ukhetho khona ama prizes ayobeka setholwa yilabo abayobeke beyishayeke emhloleni nganza kwethu ngicela ukuthi ke sidibane kwivideo elandelayo ungakhohlwa ukusubscribe ngiyabonga ayidibane mhla ka 29 May le endaweni yezokhetho.